Ubonbok is on to me, Brakebs, and it's a matter of time ukuthi ahlanganise izinto and put 2 and 2 together. And lokho kuzolinka wena kimi. Yazi lokho? Hlala phansi wena lapha. Brakebs, uzomela wenze something. Yenza something. Msiza ngizokhuluma kabili, hlala phansi. Yenza something, Brakebs, ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala la. Ngeke i-career yami nje imoshakala. Thatha ikhofi lelo ufaka ushukela. Brakebs, oyenze something ngiyacela. Awona inkinga yakho wena Msiza ukuthi awona ukholo lwakho lo ntayentela. Yabona ngisho yini unokungabaza la ngaphakathi enhlizweni yakho. Angithi lie detector test uyenza ngendlela engisho ngayo. Yeah. Kodwa what Hey. Kulele. Ubonkosi benobufazi obuqinile. Ngabe adagijima emaphoyiseni lo. Ma survival investigation le. Ngeke ngisakwazi ukuqhubeka now. Yeah. I'm done. Usushintshe umqondo masifika ku step 6. Ama board members esephuma ngamunye ngamunye. Ephethe amashares awo. Snag, bona. Snag. Balala. Ulela. Cela ungikhumbuze ukuthi umsizi wafika kanjani eGenesis. Umsizi wayese-university, very talented young producer. Okay. Kodwa ke akazange akwazi ukuqhubeka ukukhokha. Kodwa drop out. Gabriel wahlangana naye. I think wazibona yena nje mayebona umsizi. Indlela akhula ngayo. Wamkhokhelela ama school fees, ngiyakhumbula lokho. Wambuyisela back vele. Esikolweni. Thema qeda graduate. Wasiyamharisha ukuthi azosebenzela Genesis. Why interesting ngalo sister? Wait. Angazi ma. Ucabanga ukuthi umsizi yena impimpi? La ngiyacabanga. Yabona manje engiyaziyo. uGabriel akayena umuntu owenza izinto nje mahala. Nami ngiyacela. Cela ube sure ngalento oyicabangayo. Ube 100% sure ngoba ngiyanisenda ukuthi lento ngaphelisa i-friendship yami. Besides, to have a staff sethu lapha eGenesis abantu abarecruitwa uGabriel. No Ishmael. Konjalo.